Greetings, everyone, in the wonderful name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Please like, share, and comment on this channel. Here's a video here where the Apostle Baba Victor Mahlaba elaborating about the origin of amadlozi, ancestral worship, ukuthi ivelaphi. Guys, what is your opinion on this subject? Please leave your comment on the comment section about ancestral worship. Thank you and stay blessed. Akufuneki ngifuna ngitshele nabangekho akufuneki indaba yevangeli lika Jesu Kristu sivume nabangekho la nibatshele sivume usathana akhohlisa ingqondo athi neBhayibheli lafika nabelungu into yabelungu ubumnyama lo bengqondweni ama missionaries eza neBhayibheli eSouth Africa kwaku lost and found ngoba vele ama Africa athola iBhayibheli kuqala before libanjwe isandla sabantu abamhlophe. So lento esizoyikhuluma la asikhuluma into strange sikhuluma into efoundation eyimpande yoma Africa. There is more Africa and there are more Africans in the Bible than Europeans in the Bible. I-Africa ingunozala la uIsrael as a nation njoba eseMiddle East nje uIsrael uzalelwe eAfrica wayengakaza abe isizwe ngaphambili waba isizwe ngeAfrica nilale uJesu wabalekiswe eAfrica isiphambano sika Jesu mayisekhathele sekubona alta akasenamandla osithwala sathwala umAfrica second noma kwehla umoya ngcwele kwakhulunywa izilimi eziwu17 eziwu3 kwakweza seAfrica nilale uIshmael lo uzalwa umAfrica uIshmael indodana kaAbraham uzalwa umuntu esifazane waseAfrica uMose wathatha eAfrica uJoseph wathatha eAfrica uSolomon wahlangana noQueen waseSheba kwaba khona ama Black Jews ase-Ethiopia umAfrica uNkulunkulu wayekisa uPhilip imvuselelo eSamaria wandiza emoyeni and is the only person eBhayibhelini owandiza emoyeni ongathi uyathakatha amabhani wayengakabikho kodwa uNkulunkulu wamhambisa phezulu wandiza kanti ujaha inqola ekhwelwe umAfrica wayekade esuka eJerusalem lomAfrica emvuselelweni eseya back to Ethiopia uNkulunkulu wathi akaphuthume wamshisa imvuselelo eseSamaria waphuthuma indoda eyodwa yaseAfrica wayishumayeza wayifica ibhizi la inqolweni ufunda incwadi kaIsaiah 53 usho ukuthi ukufunda kwase kukhona eAfrica 2000 years ago efunda incwadi kaIsaiah ngoba iNew Testament ayingakabikho nisekhona nokho ya ibandla lase-Ethiopia ileader yalo kwakumAfrica kuba prophet uNkulunkulu ayikhuluma ngabo erelease uPaulos noBarnaba noBarnaba ngesikhathi berelease ebandleni baba uqala iministry yabo as an apostle uPaul one of the prophets was an African uJeremiah ukuze akwazi ukuqhubeka sifunda incwadi kaJeremiah namhlanje wayekade ezofa efakwe emgodini wakhishwa umAfrica. I can go on and on and on. One of the prophets in the Bible uZephaniah ubaba wakhe was an African man, a proselyte. So kusho ukuthi uZachariah was an African man ngoba uzalwa umuntu waseAfrica. Second? Yeah, ngiyema nje kwamanje lapho kodwa I can go on and on ngeAfrica. So uNkulunkulu unesikweletu yabona uJesu wayezofa kodwa wasinda ngoba ebalekele eAfrica kwaze kwafu Herod kwa mayiphindele eAfrica. So ingakho thina masemkhonzo uNkulunkulu thina ama-Africa siyazinikela ngokuphelele asikhonze sibuka isikhathi esiningi sikhonza sibheke phezulu
ngoba sisentweni yethu ngizama ngikusho lokho ngikusho ngoba asinilethele into strange asinilethele into la efike nabelungu yatholwa yithi iqala bengakayitholi. In fact iAfrica is one of the countries ebezinemfundo ephakeme nikhona bazalo yeah hieroglyphics algebra maths aphezulu Moses imfundo yabo bayithatha la eAfrica. Kwakunama institutions ahloniphekile in Africa, and they are still baffled. Those who are, professors of mathematics, they are still baffled ukuthi ama pyramids ayenziwa kanjani ngoba abiza ukuthi umuntu abe umuntu ojulile kweze mathematics. So i-dark continent, igama le-dark continent eAfrica lafika ngenxa yokuba abantu base-Afrika baqale manje ubuso babo baflathele uNkulunkulu. uNkulunkulu wahamba nempucuko, wahamba nemfundo, wahamba nokuhlakanipha, sabuyela phansi, saba primitive. Kwase kufuneka manje kulandwa ama-missionaries from Europe azoletha ukukhanya. Aletha iBhayibheli bese silahle endleleni sehla neAfrica. Aletha nempucuko nokuthi sikwazi ukubhala nokufunda kanti asidabukanga sinjalo. No asidabukanga singakwazi ukufunda. Ngaba yikho uActs chapter 8 lapho umthenwa wase Ethiopia efunda khona incwadi ka Isaiah 53. Sase sinawo amaBhayibheli already. Then you can go to libraries uzoyithola lento engikhulumayo. So sizovuselela umAfrika ngoba umAfrika ufana nomJuda. Uma abeshiwo uNkulunkulu ushesha caca. uNkulunkulu lethe ezinye izizwe zimphathe. There are more than 10 nations ezishintshane ngo-Israel ngenxa yokuthi elahla uNkulunkulu. So nama-Afrika uNkulunkulu nesikhwele special ngawo. Mayekaphambuka bheka le amflathela uNkulunkulu ulethe ezinye izizwe. Hallelujah. Awufunda izililo zika Jeremiah, sibona lapho uJeremiah ekhala ngokuthi ngenxa yokuthi uNkulunkulu ushiyile. Sesithenga nento engathengwa. Sabelwa izwe lingelethu. Uthi uNkulunkulu ngoletha abantu abakhuluma ulimi ongaluzwa. So kwenzekile nakithi singama-Afrika ngenxa yokuthi siflathela uNkulunkulu kwalethwa abantu abakhuluma into esingayizwa. Bathatha yonke into yethu, bathatha izwe, bathatha nengqondo yethu ebesinayo, baza bathatha nelanguage basifake yabo. Afrika mayelahle uNkulunkulu, uNkulunkulu uyamdedela, amdedela. Glory to Jesus. And simushile ngokukhonza abanye uNkulunkulu. Samflathela uNkulunkulu wethu. And kumnyama kithi. Hallelujah. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ukuye emadlozini into yase-Afrika. Into endala eyaqala eBhabhiloni. Into endala ukuya kwabangasekho. Nezangoma into endala. You see? Lento ukuthi uma ubona inyoka kunenyoka ekuthiwa ibulawa abadala abangasekho. Ikhona nase-India lonto. Yaqala eBhabhiloni. Ngesikhathi eBhabhiloni kulethwa izilwimi behlakazeka abantu baseBhabhiloni. Umbhoshongo waseBhabhiloni behlakazeka. Bahlakazeka nezinto zakhona nenkolo yakhona. Lento ukukhonzwa komuntu wesifazane as the god yahamba yagcwala umhlaba wonke. Even nala kwaZulu ikhona njengoba kuthiwa kunomkhubulwane kuthiwa inkosazana yezulu. Now that queen of heaven into esuka eBhabhiloni. Ngesikhathi sithi sawo umhlaba wonke ngoba sasimunye lapha eBhabhiloni. Sahlakazeka ke abakhuluma ulomo abazwanayo bahamba bodwa ngolwimi. So lento okukhonza unkosazana yezulu ikhona eEgypt, ikhona nase Efeso njengoba kuthiwa uDiana nje, ikhona nase eIndia kuthiwa uIndara. Igama lithi India nje liqajwe ngenkosazana yezulu yakhona. Isiningi lesikhonza sivala amehlo kwanti siphuma eBhabhiloni. iBhayibheli layivala indaba ukuthi abantu abaphilayo bayobuza kwabangasekho. Ivaliwe lento obilethi iqalekiso. Akukhulunywa nabangasekho uphila. Wavukela khona lokho uJesu ukuze sikwazi ukukhuluma naye.